Sanibonani guys, igama uNqobile Nibusela Mazubela eNimba ngomhla ka-27 May. Kubonakala sengathi-ke u-Onga ngesikhathi ezama ukukopa i-information iyi-past phela ka-Azande kukhona kuthulile. Uthe mesuka lapho-ke wahamba waya emzini kaLazarus yomtshela ukuthi yini le ayitholile. ULazarus bekade-ke owubaba-ke oqotho ezama ukwakhela-ke indodana yakhe ubavumile ibhodlela njengoba phela nakho uzoleka u-out of the country. Uthe mengena-ke guys, u-Onga hhayi, uLazarus wambuza ukuthi what are you doing here so early in the morning? Washo-ke u-Onga ukuthi hhayi, I've done some digging about u-Azande and I found something. Wathi really, what is it? Wathi kubonakala sengathi yena benoBilly William babesebenzisana back in 2023 and baqasha omunye-ke usisi waseBotswana njenge-intern. Uthe mebemqasha lo sisi lo wafika ne-idea-ke, energy grid optimizer. Kahle kahle ugelwa inventa into enjenge-AI. Shuthi-ke uBill William beno-Azande-ke bayithatha i-idea yengane, baqede lapho bayenza eyayo, baqede lapho bayisiwa ingane kwangathi iyona ezama guys ukuthi-ke ithathe i-idea yabo, and then baqede bayixosha emsebenzini. So Onga-ke uyasho ukuthi methi uyazama ukuyifonela le ngane le yaseBotswana, imane nje yafroza cause manje sithuswe ukuthi hawu, abantu abayicekela phansi kanje manje siphinde yafonela ibuzwa ngabo njani kaloku. Guys, akaqedanga-ke lapho Onga uphinde futhi wathi kukhona omunye futhi-ke ubhuti abamqashile omane wafika ne-idea-ke ye-technology ezokwazi ukuthi ishintshe amanzi aselwandle kube amanzi aphuzekayo. Shuthi-ke guys, naleyo idea-ke bayintshontsha u-Azande benoBill William bayenza eyabo, baqede lapho bayi-globalizer, baqede lapho-ke abenza inqwaba yamabhiliyoni amarandi guys. Umfana loyo-ke naye bamxosha, wangathola ngisho indibilikishi yesentela emnyama. Umane nje wabamba ngenzansi-ke uLazarus wathi oh, kushuthi kahle kahle into le bekade befuna ukuyenza kuqhawekazi as well. Wase wathi Onga exactly, so that's how they used to operate. So guys-ke avela kanjalo-ke amanyundululu-ke ka-Azande. Shuthi-ke uthe uLazarus, you better be careful. Wenze sure ukuthi-ke u-Azande akatholi ukuthi you are doing some digging ngegama lakhe. Wathi Onga okay fine, ngizowenza sure. Kanti-ke naye-ke u-Azande nama-connections guys. Kunomunye ubhuti omfonelile-ke wamtshela ukuthi lalela la, kunomuntu ozama ukuthola i-past yakho la. Wabuza ukuthi hayibo ubani loyo? Wathi igama lakhe u-Ongama. Ha, wabona ukuthi oh, u-Onga is doing some digging kwi-past yakhe. Mane wacasuka ubhuti. Uthe suka lapho wambiza wathi akeze ofisini bezodiscuss izinto zasekhosela tech. Kanti unamanga uyamdoba, ufuna kahle kahle ukumbuza ukuthi like Buti, what is wrong with you? Why are you doing some digging kwi-past yami? Guys, ufikile ku-Onga bakithi, yabona nje futhi ufike ukhululekile ubhuti, akazi nanokwazi ukuthi what is happening. Azande wamhlalisa phansi wathi ngiyabona ukuthi uzama ukuthola ukuthi mina ngubani, udig i-past yami. Wamane u-Onga wahlahla amehlo, waqede wathi no, hhayi bengifuna ukwazi ukuthi kahle kahle wena ubani, ubukeka sengathi impilo yakhe clean kakhulu, so ngifuna ukwazi ukuthi ubani lo ngisebenza naye kahle kahle. Wathi yazi, ngiyazi ukuthi siqale on a wrong foot mina nawe. How about we start over, new page, new slate. Ngizokunikeza ngisho i-ofisi lakho lelo ngilithathile, yabo nje sibabangani. Wamane wahleka u-Onga wathi really, hayi yabona nje le friendship phakathi kwethu sobabili angizwa kahle. How about mina ngibuyele emsebenzini, ngoba mekuthi angibuyele emsebenzini uzobe uthi mina incompetent, angiwenzi umsebenzi wami yabo. Ya, ithi ngikushiye ngemsebenzini. Iwabona u-Onga ukuthi oh okay, sengathi la usempini. Wathi lalela lawe Onga, mekuthi uzama ukudiga i-past yami, ngicela wenze sure ukuthi nawe awunawo amanyundululo akho e-past, because wonke umuntu une-past yabo. So mekuthi nawe uyangimba, make sure ukuthi nawe iy'dumbu zakho uyifake deep down, angeke ngize ngikwazi ukuthi ngizimbe ngizithole. U-Onga wamane wahleka
uhleka ubhuti nje as if like naye akanawo amanyundululo akhe awe-past. Guys, mengithi Azande is on a mission, Azande is on the mission. Kusho ukuthi manje nje wangabe esapholisa amaseko ubhuti wathi, you know what, because Onga is trying to have something against him, naye akazame ukuthi abe few steps ahead. Wazama ukudiga information ngo-Onga, and guys, what he found out is not good. Ngibone nge-smile on his face. Wamane uthi, oh Onga, what are you hiding bhuti? Esho lapho ebuke i-laptop yakhe kubonakala ukuthi ayi, le yindaba ayitholile ziyamjabulisa. Guys, so kuzoba nzima ukuqumba phansi umuntu ofana njengo-Azande because ngathi kade ayabakhona kule game. Uthi sabathe uthola into ngaye amane naye abheke ukuthi unani angase ayihold against you. And besho nakuBilly Williams ukuthi lalela, if you want war, you will get war. Mewukuthi when you are trying to knock me down, remember I will knock you down too. And guess what? You've got a lot to lose than me. So nje uyakwazi nje ukublackmailana lo bhuti lo. Umpethe ukublackmail abantu. Guys, akupheli-ke lapho. Uzethu-ke bandla, ayi cha ziyamnetha girl. Uma wakhe-ke namhlanje uhlambulukile wathi kodwa Zethu, nawe yazi udadewenu uThokozile ungifuqa ngey'ngane la. Wangishiya kodwa bengingayitshela ukuthi nawe ungenza into efanayo. Hayi uZethu wazama ukuxolisa bakithi. Wathi kodwa Zethu, uyazi mina ngike ngipatanise la endlini ngingazisizwelela zidleni. Ngize ngithembe ukuthi okay at least wena uyasebenza. Manje njengoba usukhulelwe mntanami, kuzokwenzakalani ngathi? Lezi iy'ngane ey'ningi kangaka. Uzongilethela omunye umthwalo futhi Zethu la ekhaya. Uzongilethela omunye umlomo kumele ngiwufide. Izodlani le ngane, izoqokani le ngane. Yabona nje emenza sure ukuthi ufila guilty ugirl. Kwale ngisho isithandaza kumama eseyedwa ekamereni. Hey, wathandaza umama washo ukuthi kodwa hawu kona iy'ngane ziyibusiso kodwa uthi ngenze njani ngempela makonje. Ingane ey'ningi kangaka washo ukuthi yena akekho ready kanti uZethu ulalele yonke into. Wathi akekho ready yena ukukhulisa enye ingane. Yo uZethu wafila guilty again. Kuthe ngakusasa ekuseni emsebenzini uZethu washo uma wakhe ukuthi kodwa mntanami awusho ngempela. Ubani ubaba walengane? Wathi uZethu, hhayi uLekamva Mabandla. Wathi uMabandla lo wasikuthuka wathi hlala ku-2 room, lo owathi thina singama-gold digger. Kahle kahle wena umethile umufi. Wathi mama usukumbiza kanjalo. uLekamva wayengithanda mina. Wathi lalela la le ngane ayizodla uthando. Uthando libeka ukudla etafuleni. Wathi uZethu uzolahlekelwa umsebenzi uyazibona. Wathi no, ngeke ngilahlekelwe umsebenzi. Wathi unesiqiniseko salokho? Ukhumbule wena uyi-intern and i-intern ayitholi i-maternity leave. Yo guys uZethu wamane wapinelwa ikhanda. Wahamba waya emsebenzini. Uhleli edeskini emsebenzini but ikhanda liyaduma. Hhayi-ke angiphathi-ke uSydney esekhuluma nomawethu indaba ze-family planning and all that. Ethi kumawethu kumele asheshe azalise manje abe ubaba because isikhathi siyahamba. Sesuka lapho wayiphendula indaba wayibhekisa kuZethu. uZethu ovele pregnant already. Wathi wena Zethu, what is your plan? Kodwa hhayi wena ungasheshi uzale manje. Still early wena. Bamba ama-break Zethu. Izongimoshela ikusasa ingane. Yazi bengathi uyaprofetha uSydney. Wathi nje bamba ama-break. Wabona ngampela-ke ukuthi yo melahlwa ngisho ubhosi wakhe em-advise ukuthi angazali manje. Shuthi kahle kahle obviously lo msebenzi uzomphelela mekathola uSydney ukuthi ukhulelwe. Guys, uZethu mane wagugulisha same time i-abortion clinic. Kuthe kusanjalo kwabe ngingena-ke uXolani nje umane waba isicefe kuZethu membona. Wathi ngibhizi. Wathi uXolani hhayi bendithanda ukucheckisha ngixolise man ngayo yonke into endiyenzile nokuthi ngikhiphe imfihlo yakhe ngiyitshele umndeni wami. Wathi it's fine ngibhizi kaloku. Bamgxosha nje. Sekusuka lapho uZethu wahamba waya eklinikhi. Wacela unesi ukuthi-ke ucela ukwenza i-family planning. Wathi oh, family planning ukhona umyeni wakho eduzane? Wathi no, angisho ngaleyo ndlela. Wathi oh, okay khuleka ngizokunceda kaloku. Kuthe kusathi kusanjalo unesi lo othi uzama ukumsiza uZethu wabizwa kwathiwa akasheshe uyadingeka kwenye iwodi.
wase wacela-ke uNtiki ukuthi aqhubeke noZethu. Imagine guys, he, uNtiki-ke bamtshela ukuthi hhayi nayi i-patient la ithi izokhipha isisu. uNtiki umane wahlahla amehlo ngoba uyazi kahle ukuthi le ngane phela uZethu azoyikhipha iwumndeni wakhe, eyakaMabandla. Yo guys, yazi uma kuthiwa ibhadi ibhadi, kodwa ngizothi inhlanhla cause phela at the end of the day ingane sidinga iphila, hawu. It's wrong to kill a baby, angithi? Ya, so nje uZethu bandla kusho ukuthi kuyacaca bha ukuthi uLikamva akafuni ingane yakhe ibulawe, yingakho amane amqondanisa nje noNtiki, ngoba uNtiki phela angeke avume le ngane ibulawe. Uzokwenza sure ukuthi amconvince uZethu ukuthi asigcine lesi sisu angasikhiphi. Guys, aphela lapho-ke amazwibela anamhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nikommente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile Nibusela Mazwibela. Inimba ngomhla ka-27 May. Kubonakala sengathi-ke u-Onga ngesikhathi ezama ukugubha i-information, iyi-past phela.